Sawubona mzala. Selishonile mzala, kungako ngithi nawe hamba uguqe ngemadvolo utibongele kulo mzala wetinsuku kukugcinela leli suku lalamuhla. Bebabaningi bakhuleka bakhulekela kuthi balibone lalamuhla lite liyawuphela nanamhla kuphelile ngetabo timpilo selokhu bakhuleka ngiyathemba imiphefumulo yabo ilele ngekuthula. Thula phela mzala, mina ngathi ngale ndzaba yetinsuku tekuphila ngidawucela bona bosonkondlo labatiko bangibonise ngale ndzaba. Petso, ngiyati uyeva la ukhona, ngicela ungibonise sonkondlo longakhathali kubeka emagama eliciniso. Ngiyathemba nawe bafana the poet utangiva nakucela kutsi ungibekise indzaba ngale ndzaba yetinsuku tekuphila. Ngiyati utangiva nawe Tutu the poet. Phela vele tinsuku tekuphila sonke sikanikwa kutsi tiyawuthathwa nini kulo mhlaba. Noko-ke nami sengicela kutithathela sami isinqumo sekukhuluma njengembongi lencane. Angisiko-ke mncane, ngimncane kulababonako. Noko-ke vele ngidayichaza kabanti lendzaba yebuncane. Ngani nawe mncane uyembuleleka ngalokhu seta ngelilanga lelilandzelako. Ubuye ukhuleke ukuthi ulibone liphela lelitako kepha kungedi kuwe ngenxa yokuthi Simakadze usuka sathi baleta phela takho lisuku. Kungako liyaphela lisuku uma ungakhuleki uSimakadze. Kungako ngithi mzala, shona nawe uyokhuleka kuSimakadze. Selishonile mzala, shona uyoguqa ngamadvolo utibongele kulo mzala wetinsuku. Angakhohlwa ke nawe ukukunika lithuba sonkondlo lolungile, sonkondlo lofisile ekhaya ngendzaba yetinsuku tekuphila. Asibonisaneni sibo sonkondlo ngani lo bunkondlo siphila emoyeni nasenhlitweni, noko-ke vele funa siphilise bantfu ngaleti nkondlo. Ngawuxolisa kwamanje ngitela amaningi ngale ndzaba yensuku tekuphila, ngisemele bona bosonkondlo bangibonise. Mina ngingile mbongi lehluleka kuthula. Thank you, Sibu the poet.